Ziyakhala manje. Badawe bonke abantu. Lokhu idabukisa indoda yakho. Awuphuzi ngani uyindoda? Iyoyoyo leso. Ongaphuzi kulo nyaka simphuzisa ngenkani. What do you mean by that? Abazali benza ngathi sibonele esimbi la ngoba thina siphuza. Leni sigcwalisela la ngamakhavela atshekile. Yebo. Hhayi mama, ngiphuzi ngiyasonta. Utshwala bunginukela kabi. Kusho lesithuphethe esiyindoda yakho. Indoda engaphuzi iyanyanyisa nje, iyanyanyisa indoda engaphuzi. Yazi ngisho ithule nje ihleli lapha, sengathi ungavele uyiwuhlule ngequpha nje. Yabona le genge lengaphuzi idinga ukubulawa ngoba iyona lena egcine yenza into engasile, gcina isidlwengula ney'mbuzi. Ivale mfana.